Hey, nize ningadidiseki, sihamba nendaba enkulu lana. Indaba Le ndaba enkulu. enkulu sahlangana naye eCape Town. Ise Cape Town uShembe ukuze ubone ukuthi uyilento ayiyona, unguye onguye. Ngafike ngaguqa kuye uShembe, ngithi Shembe ngiyazilwezulu. Nami ngifoneliwe kuthiwa khona umuntu ogulayo komalume. Ngithi Shembe ngiyazilwezulu, kukhona ogulayo komalume. Yasiyaqhiyama le ndaba enkulu, yangibuza ukuthi uphethwe yini, ngingazi nokuthi uphethwe yini. Ngamamblisha nje, yayisithi inkosi yamaNazaretha, inkosi imbusise. Ise Cape Town, ngise Cape Town, ngibika umuntu ose KZN waphila, ingamthintanga ngezandla, kodwa satshelwa vele ukuthi basibiza abazali bethu sisashaya insimbi, bathi ngesiqu sesihlanu kuyobe sebebaningi bethi nakuShembe, nakuShembe, kodwa ovele ezulwini nombona ngokuthi alandelwa amakhosi asendlunkulu. Imuphi uShembe? Imuphi uShembe olandelwa amakhosi asendlunkulu bafowethu? Imuphi uShembe obhabhadisa isilo? Imuphi uShembe ovunywe ubayethe eSwatini? Kahleni bafethu kusididisa ilo Shembe lo engathi ngise Cape Town, ese KZN, kugula umuntu osempumalanga, ngifonela umuntu osempumalanga uthi ngiyagula, ngafonela umuntu ose KZN ngithi ngicela uyobika kuShembe, wabika kuShembe, wakhipha isibusiso sasuka e KZN, kwathunyelwa mina ngise Cape Town, ngasidlulisa saye empumalanga, waphila umuntu esempumalanga engamthintanga ngezandla. Kahleni bafethu kusididisa, kodwa satshelwa. Imuphi uShembe othe efika wathi uyamemeza kandaba uyinkosi yohlanga? Asibize savuma uyinkosi. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Angithi noPhombela kade efika wathi uyabizwa Nkosi Solomon mntakadini uZulu. Uyabizwa Nkosi Solomoni. Awu Solomoni mntaka Dini Zulu. Awu uyabizwa Nkosi Solomoni. Solomoni mntaka Adini Zulu. Awunaludumo luka Jehova. Kodwa satshela ukuthi bayoba baningi, kodwa oyovela ezulwini uyolandelwa amakhosi, futhi niyombona ngokuthi athe la ebele lo Shembe kwazi ukuphilisa ngomoya, ephilisa ngomoya nje. Kuke kwagula ingane isesibhedlela ngiseGoli, kubika ingane isesibhedlela, kuthiwa izoshona noma inini. Ngase ngidlulisa ngicela e-overseas omunye umbhemu ephesheya kweyilwandle, ngithi ngicela ubike enkosini, wadlulisa naye, wadlulisela e-South Africa, edlulisela kubantu abase-South Africa. Hayi angiyiyeke le ndaba, kodwa leyo ngane iyaphila. Hayi hayi hayi. In the bank you lose. In the bank you lose. Thank you, Lou.